Jesu ungumhlobo, ngabayimbi anginayo engangena kuyo. Ayikho enye indawo esingaphephela kuyona uma sezisinetha. Ekakhulukazi mase zidlula izinto zasemhlabeni kufika isikhathi sokubhekana noNkulunkulu, wonke umuntu ayiphendulele. Iyiphi enye indawo enye ongacasha kuyona phambi kaNkulunkulu ongcwele mayesekubuza ngemisebenzi yakho oyenzile usasemhlabeni? uJesu kuphela ongakwazi ukuba umhlobo ngaleso sikhathi, ongakwazi ukumethemba akuphunyukiso lakene likaNkulunkulu. Isho kanjalo iJoy Celebration singena ngayo. Uzwa ke izwi ngalijwayele uma kuvula lelo hlelo iSound Doctrine Hub le. Ngihleli esigqikini sikamfundisi uDidi Nkosi osathe shelele. Nguphakamano kaKhoza mina ngijwayele ukuba kulomunye umbhobho ngibe ngale umfundisi asihost kodwa ngimbambele namhlanje ngoba usahlaba ikhefu umfundisi sinethemba ukuthi uzobuya masinyane. Ngikubingeleke mlaleli weVuma FM, siyathokoza kakhulu ukuthi uqhubeke ube nathi emva kwaDaviola. Si Sound Doctrine Hub sikulethela izwi likaNkulunkulu namhlanje ntambama. I-topic esifuna ukukhuluma ngayo namhlanje i-topic yokuvangela. Sonke siyazi ukuthi uNkulunkulu usibizele ekutheni sibe abantu abavangelayo. Thina abantu abakholwayo sikholwa nje ngoba kukhona nathi abaqunga isibindi basitshela ngoJesu, basitshela ukuthi siyizoni, sisengozini yolaka likaNkulunkulu uma singaphenduki, ngoba uNkulunkulu ungcwele uyazehlulela izono. Isehlulelo sakhe i-judgment ewes kuna wonke ama-judgment akhona ile yokulahlwa echibini lomlilo ingunaphakade ngenxa yeziphambeko zethu. Basitshela ukuthi kodwa uNkulunkulu ugcwele uthando, in fact uluthando yena, akafuni kube khona noyedwa obhubhayo ngenxa yezono zakhe. Ngakho wasithumelela indodana yakhe okukuphela kwayo uKristu Jesu, waba umuntu, uNkulunkulu okuyena owadala umhlaba namazulu nazo zonke izizwe. uJesu Kristu wambatha inyama waba umuntu ukuze afe endaweni yethu. Ngokufa kwakhe yavuleka indlela yokuthi uNkulunkulu singakwazi ukuxolela igilamkhuba ezifana nami nawe, sikwazi ukubuyisana noNkulunkulu. Kanjalo ke ngokukholwa uJesu zonke izono ziyaxolelwa, zihlanjululwe, noma ingabe ibomvu njengegazi, noma ingabe ziphakeme kunezintaba, zonke ziyasuswa. Uthi uIsaya zisuswa ilahlelwe kude elwandle lokukhohlwa, la uNkulunkulu angasukuphinda ikhiphe khona. Sibalele zona ngenxa nje yokukholwa, sethembele ekufeni kaJesu. Khona abaqunga isibindi basitshela lezo indaba ezimnandi njengoba sisindisiwe nathi ke sibizelwe ekukwenzeni lokho kwabanye abantu, ekutheni silihambise ivangeli lisabalale zonke indawo. Leyo topic esifuna ukukhuluma ngayo siyazi kunzima, and sikhethe ukuyithinta ngoba uyazi silungiselela inkonfa yethu kaKhwezela ngomhla ka6 December. So ke siqala sisondeza izinkuni manje ukuze mawufika uKhwezela sulayitha umlilo. Sifisa ukuthi sonke sivuseleleke ekwenzeni lo msebenzi wokutshela abanye abantu ngoKristu Jesu njengoba nathi satshelwa. Ngiyambonga uNkulunkulu, angikho ngedwa noma umfundisi engekho, kodwa ubuyile umfundisi uMhlongo wayekhona ngesonto edlule. Siyambonga uNkulunkulu aphinde akwazi ukuba khona nathi. Mfundisi, asikubingelele. Khathini ngibingelela abalaleli beSound Doctrine Hub. Ngisho nje mfundisi ukuthi kuyintokozo ukuthi siphinde sibe kulolu hlelo. Sibonga kakhulu mfundisi. eSound Doctrine Fellowship namhlanje zonke izinto ihambe kahle. Ukhumbuza abalaleli sikonje kuhlanganwa nini, abanye bayakuzwa emsakazweni, bayafisa ukuhlanganyela konje izinto zima kanjani? Mfundisi sikhonzela lapha ku 191 Wood Road eMontclair njalo ngesonto kusukela ngo11 ekseni. Izinkonzo zethu iqala ngo11, empeleni kuba khona nje eyesilungu engene ekseni bese kuthi Sound Doctrine Fellowship iqale ngo11, ngo1 bese siyaphuma njalo ngamasonto. Namhlanje namfundisi kube inkonzo emnandi kakhulu. Kumina ibe mnandi kakhulu ngoba belidliva imvula. Ngokujwayelekile uma izulu lina thina abazalwane siba nalo into yokuncibilika.
singabi khona. Kepha uNkulunkulu usenzele isimangaliso mfundisi, abazalwane baphumile ngempela kunjalo, bagcwala okukhombisa ukuthi bayamthanda uJesu. Amen. Siyabonga inkosi. Nalapha ePinetown number 6 Harvey Road, ibandla lasekukhanyeni liyahlangana khona. Bengekho nami namhlanje kuba bengimenyiwe ngilapha eRock of Ages eMandawe, mawukulezo indawo zase-South Coast khona amabandla esebenzisana nayo Rock of Ages lapha eMandawe. Kodwa ngizwile ukuthi khona abalela bebezivakashele umndeni wakaMdluli ovela lapha etshela iminyama. Siyabonga kakhulu bashila bazalwane benikhona. Mfundisi, mhlambe ngaphambi ukuthi usikhulekele usicelela umusa wenkosi njengoba sizongena kwingxoxo yethu namhlanje, ake sikhulume ngendaba yenkomfa yethu ukhwezela nazi insuku seyisondela. Mfundisi, uhambo lonyaka lude empilweni yeministry, empilweni yokukholwa, abazalwane kuhambe badika ibale nje ubunyaka uphela. So beke kuthi njalo ngonyaka ekupheleni konyaka sibe nalenkonzo yokuvuselela abazalwane, ukuthi sifanele ukuhlala sikhonza njalo inkosi, noma uyaqala unyaka noma uyaphela. Kanjalo ke nakulonyaka ikhona le conference lenkonzo kule game sijwayele ukuyibambela khona lapha ekukhanyeni ePinetown. Kulokhu nisenzela umusa, iprogram senzela umusa yathi soyibambela lapha eMpumalanga Township eHammersdale mfundisi. Izoba khona ngomhla ka6 December. Umhla ka6 December ke mfundisi ungeso ungumgqibelo, ngomgqibelo ekseni. Inkonzo le eyoqala ngo9 ekseni. Izohamba mfundisi yophela ngo3:30 ntambama. Kodwa in between sizoba ne break, sizoba nezifundiso. Izifundiso zethu mfundisi zizoba ne break ukuze abazalwane bathole okuyethunjini, bathole nokuxoxa, bazane nanokuthi ubani nomunye enkosini. Isifundiso kakhulu kulokhu sizobe singakho ukuvangela. Lenkonzo yokuvangela sivuselela, lenkonzo yokuvangela sivangela kanjani? Izini lezi ziba izithiyo zokuhambisa ivangeli umuntu nomuntu. Ngibheka ngidlula kanjani lento ukuthi ngiyafisa ukuvangela kodwa ngiyasaba ngazi nokuthi ngizoqalapi. Sizobe sibheka sizobe izifundiso zizobe zigxile kakhulu kulokho. Uma siphela izifundiso ngo3:30 emini before 3:30, ngokujwayelekile sishiye ikhathi sithi sibe ihora mfundisi, ukuthi abazalwane bathola ithuba lokubuza. Kulabo bafundisi abazobe befundisa nabanye abafundisa kade abazobe bekhona ngoba baningi mfundisi. Bathola ithuba lokubuza noma yini esenhlizweni, ikakhulu esikukhuthazayo kuloko enokwenza nenkonzo yokuvangela. Kodwa kuyenzeka komunye abe neminye imibuzo nje ngaphandle kwale afisa ukuyibuza. Siyesihloleke umbhalo ukuthi uthini, akubi impendulo eqhamuka nje emoyeni sibheka umbhalo ukuthi umthini. Umlaleli siyamkhuthaza ukuthi uma ezoba khona asazise, uma ikhona indlela mema nabanye, ungezi wedwa. Lokudla okulapha okusuthisayo ungasuthi wedwa, meme nalona omunye nifike nizokhonza kanye nathi. Uma ke uzophumelela sizozikhipha izinamba nangasekugcineni. Kodwa siyanxusa ukuthi uma uthi uyeza usho nje ukuthi ngiyeza, noma ngiyeza sibabili, ebese umyalezo wakho uthumele kule namba mfundisi u065 965 8538. Angiphinda mfundisi 065 965 8538. Usho nje ukuthi siyeza sibabili. Indawo esihlanganele kuyona iseHammersdale. Indawo esohlanganele kuyona isikole Isibuko Sezwe High School mfundisi. Isibuko Sezwe silapha e3 eHammersdale. Kumuntu ohamba ngetekisi noma ohamba ngemoto yakhe uya ku number 13 Khwela Road eMpumalanga E3. Kohamba ngetekisi uzokwehla ngesitobhini esibizwa ngokuthi isesontweni. Kunebandla lapha mehlika khona uzobe sesibona isikole lapha ezansi. Uzobe ibona ke nemakhi mfundisi ezobindla abone ukuthi uzobe sewuzwa nomsindo ngaleso sikhathi. Sibonga kakhulu mfundisi. Asibonane khona ke nabalaleli. Simenyiwe mhla ka6 kaDisemba lo lapha eSibuko Sezwe eHammersdale inkomfa kaKhwezela sizokhwezelana. Sifuna ukuqala
nangayo ke leyo nto vele njoba kuyinamhlanje nje sisondeza izinkuni sisondeza amalahle ukuze sibase ngaleli yalanga sokhuluma ngayo le ndaba yokuvangela. Mfundisi ngiyacela ke usikhuphele enkosini bese singena odabeni. Asikhuleke. Ungubaba olungile, ubaba uthanda umuntu oyisoni, umuntu owayengenathemba into yokulahlwa ngenxa yesono. Kepha baba wamkhathalela, wamlanda ebukudeni bakhe, umlanda ngesandla sakho samandla, umletha kuwe ngoKristu Jesu. Baba siyakubonga ngoKristu Jesu osiphe yena abe ngumsindisi wezimpilo zethu, ehlawula icala lethu esasingenamandla okuhlawula ngokwethu. Kepha namhlanje simi ngesibindi sithi Abba Father, impela ungubaba olungile. Siyazibuza namanje ukuthi wayeyini yena umuntu ngokuba ngamkhathalela kangaka. Baba wethu ongcwele, sibonga ukuthi kona konke lokhu uyasiqinisa nasohambeni lokukholwa. Usenzisa izinto ngokwethu esibona ngokusobala ukuthi besingenamandla okuzenza, kepha owakho uyamsustain uhambeni lokukholwa. Sibonga ukuvula iminyango yokukhuluma izwi, sikhuluma nasemoyeni. uNkulunkulu wethu ongcwele, uma ivangeli lakho lizohamba, uma lizosabalala umhlaba wonke, ayabongeka ama-platform afana nalawa. Siyakhuleka ke uNkulunkulu wethu, uhlelo oluqala luze liyophetha. Khuluma wena Nkosi ngalokho okubeke ezinhlizweni zethu, sithule thina kwesicabangayo. Lonke udumo luze kuwe ngoKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Amen. Ake siqale nje nganawo umbuzo mfundisi eke siucabanga emnabalali sobanikeza ithuba uma isikhathi sifika ohlelweni ukuthi njengoba usindisiwe wena wasindiswa kanjani, ubani owakutshela ivangeli, kwenzeka kanjani lokho? Inhloso ukuthi uma sizama ukuqhuquzelana ukuthi nathi akasibe abantu abavangelayo, kuyasiza ukukhumbula ukuthi konje kwenzeka kanjani kuwena. Sibuye sidideke njengoba dusho umfundisi, ugcina ungazi ukuthi uvangele uthini. Kodwa kahle kahle sonke siyazi kuvangelwa kuthiwani, ngoba njengoba sisindisiwe nje ukuthi ukhona owazivangela. Kuyasiza ukubuyekeza ke sibuyele lapho ukuthi kwathiwani kuwena njengoba ususindisiwe manje ukuze nawe ukwazi ukuthola leso sibindi. Kodwa singakafiki lapho uthi uJesu lapha kuMatthew 28 uverse 19 kuya ku20, siyawazi lamavesi ama-mission statements amabandla amaningi, uwona mgomo njengebandla likaKristu esiyunikeziwe njengoba inkosi ingakabuyi. Kuverse 19 Matthew 28, ngakho-ke hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphatise egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Niyabona mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni. Hambani nenze zonke izizwe, zonke izinhlanga, zonke izilimi, nifike nase-Afrika, nifike nakwaZulu, nenze bonke abantu enibathola khona babe abafundi, abantu abakholwa uJesu, abalalela uJesu, abaphilela yena. Nibabhaphatise okuyindlela enibamukela ngayo ebandleni likaNkulunkulu, enifakazela ngayo ukuphenduka kwabo ngempela egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele. Bese niyabafundisa, ingakho kuqalwa amabandla, kusungulwa amabandla, abazalwane ba-organize ukuthola indawo yokuhlangana, kuthiwa sihlanganeni la ngenxa kaverse 20, ukuze bafundiswe ukugcina konke enginiyale ngakho. uNkulunkulu usinikeza imiyalo, sineBhayibheli kusuka kuGenesis kuya encwadini yesambulo. Simele ukufundisana yonke lemiyalo kaNkulunkulu ukuze simazi, sazi nokuthi ufuna siphile kanjani. Uyasithembisa ukuthi masikwenza lokho yena unathi izinsuku zonke kuze kube sekupheleni. Nami mfundisi ngiyakhumbula ngangino 16 years ekhaya, ngikhule bebengasiba abantu abasindisiwe, kodwa ngangifunda esikoleni esasinabantwana ababesindisiwe behlangana beyorganize lapha esikoleni kwakuthiwa i-School Christian Organization. Ngangifunda lapha eMlazi Comtech mga grade 11 lapho kwayekuba amasontonyana mhlamba amabili ngingekho esikoleni ngikula. Mangibuya umngane noma omkhulu uZipho Zonke kaKhumalo
wayeqhamuka lapha koMpangeni emgodwe emube wayifunda khona lapha eyiBhoda usesindisiwe uNkunzimalanga hawu kwenze njani manje useyalela intombi yakhe ushintshile umuntu akasayikhulumlela nje bese ikhuluma aqaleke angitshele nami ukuthi kwenzekeni kuyena mfana usemncane nje njengami mhlawumbe uno 16 17 naye 18 lapho aqala ngitshele ukuthi ulizwile izwi likaNkuluNkulu wayibona ukuthi uyisoni wayibona ukuthi usengozini yesihogo wezwa ngoJesu wamfela izono nokuthi mayikholwa uyena izono ziyaxolelwa ngempela usephendukile usesindisiwe engichazela lokho nama nginike nencwadi yayikhuluma ngesihogo khona ivesi la ngithusa nomfundisi leli Revelation elithi intuthu yokusha kwabo ikhuphuka ingunaphakade naphakade abantu abesesihogweni abafi banemzimba engafi kodwa iyasha kuze kushunqa intuthu lentuthu iyokhuphuka forever and ever ithorture ingasoze yaphela ubhlungu obungasoze baphela yangithusa lento le nami ngayifuna ke indlela ukuthi ngingaphunyuka kanjani kuleyo ngozi ngoba ngangizazi ukuthi nami ngiyisoni ngaleyo ndlela ngasindiswa uNkulunkulu wangisiza ngishunyayezwa umntwana wesikole nje njengoba ngila angizange ngisindiswe kushumala some giant thizeni kodwa kumfana wesikole mhlawumbe uno 17 years ngasindiswa njalo kuba nzima ukubaleka ngicashe ngendlu ngithi angikwazi ukuvangela ngavangela umfana wesikole na 17 years njengoba ngila mina sonke sinezitori njalo ezizaziyo mfundisi sithine sakho ufika kanjani nenkosini angiqale ngokubonga ukuzwa lo bufakazi mfundisi ikakhulukazi umuntu osemusha mfundisi ngisindiswe sengimdala ngikhule ngisonta bayazi abalaleli into yokusonta ukuthi ukuhamba uyohlanganyela nawe wenze njengoba benza kodwa usuku ungekho kuleyo nto ngikhule kanjalo uma ngihlangana sengimdala ngihlangana nobaba lensizwe sindala baba uba uThabethe ngihlala khona lapha eSiview ngihlangana nalo baba eKhawashi lo baba athi yazi uJesu uyaphilisa yazi uJesu uyakukhulula ezonweni yazi uJesu ukhulela kuzona zonke inkinga zangalesi sikhathi aqhubeke lo baba akhulume lezi indaba akakhulume ivesi kodwa uma ekhuluma ngiyeza ukuthi angikaze ngizwekele ebese lo baba kubuthi ngimbuza ukuthi baba wena uzwakala sengathi nawe uyasonta kodwa usonta lokho okuhlukile athi asiyasonta ungasivakashela nje nawe ngahamba mfundisi ngavakasha esesinikile address mase ngivakasha ngasahambi ngedwa ithi ngiyiveze efakazini bami le ukhuluma ngalesikhathi mfundisi ngiziphilela impilo yobusha bami mangithi ubusha sengimdala kodwa ngisazibona ngumuntu omusha cabanga bonke ububo ngabicabanga abukho ebengabalelwa kubona mangithi abukho mfundisi ngisho ukuthi abukho ububi ebengabalelwa kubona mase ke esethi yona sivakashela sihambe mfundisi sivakashe ngicela umama sihambe siyovakasha kuleli bandla sifike sivakashe sihlale hayi sivakashe kube mnandi lishunyaya elizwi nendumiso imnandi mase sikhuluma nomama sikhuluma ukuthi sophinda ngoba indumiso yakho nemnandi siphinde nangesonto elilandelayo abamaningi kamasonto mfundisi siyasiyela imnandi indumiso this one day kwashumayela umfundisi osemncane evule liyancwadi kaMatthew 11 uverse 28 kuya 30 incwadi esiyaziyo lethi wozani kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo ngiyamphumuza uma iqhubeka ithi imphefumulweni iyakufumana ukuphumula ngokuba ijoka lami alinzima nomthwalo wami ulula athi uma eshumayela lo mfundisi osemncane uthwala by the way isibongo sakhe usihligama athi usukwenze konke ukwazana noNkulunkulu into ehlonise noNkulunkulu isono ayikho into ongayenza wazane noNkulunkulu isono sohlala sikuhlukanisile udinga uJesu osindisayo owahlawula wonke amacala abantu ayikho into ozodinga ukuyenza wena udinga nje ukukholwa ilo Jesu ukuthi uyalihlawula icala lomuntu uzivume lezi izono zakho ezileli ijoka lakho elikusindayo kwangathi ukhuluma nami ngedwa ke mfundisi ngaleso sikhathi kwangathi ngihleli kule big hall ngihleli nalo mfundisi oshumayela lento futhi ushumayeza mina ngedwa kukhona ubhlungu umfundisi ongazi ukuthi ungabutshela bani
ukuthi lo muntu wayesengidlalela ifile kumina umuntu udlala ifilimu ngami ila ngazibona khona ububi bami mfundisi kwabuya konke engikho ngazivuma izono zami ngalelo langa uJesu ngamamukela eyinkosi nomsindisi wempilo yami ivangeli lafika kanjalo kodwa engikuthanda kakhulu elo baba ongathulanga ongashonga ukuthi ngoba sisendaweni yomphakathi sekhawash angizoyikhuluma into enje wayikhuluma wangibizela ebandleni kwafike kwenzeka umsebenzi empilweni yami. Haleluya, ibonga inkosi. Ngiyazi nawe lapha ekhaya unaso sakhe story sokunikeza ithuba lokuthi nawe usitshele. Kodwa ngiyafuna sicabela mfundisi njengoba sixoxela izinto yini esingayicosula la engasiza nathi ukuze sithembeke kulo Matthew 28 othi asambe senze abafundi izizwe zonke singacosulani esingakufaka emgodleni wethu ukuze kusenzele belula nathi masiya phambili ukuthi siwenze lo msebenzi uNkulunkulu asinika wona. Mfundisi into ebaleke kakhulu ile yokungathuli ile yokungathuli ngaleli ivangeli elikhulula umuntu ebugqileni besono esiholela ekufeni. Kungabi khona la uzothi indawo akusiyo ungabi khona isikhathi la uzothi khona umdala lokunami angikwazi ukukhuluma naye ulishumayele kuyisikhathi noma kunesisono. Exactly mfundisi empeleni nangesikhathi ukukhuluma ngesikhathi ukwenza lokhu asiphiwe ukukhuluma ngendlela efanayo mfundisi. Kukhona abaphiwe ukumema njengami nje ngamenywa kwase ukuthi uNkulunkulu amphe ukuthi ashumayeze umuntu aphenduke engikholwayo mfundisi ukuthi uNkulunkulu uyamlanda umuntu umlanda ngomuntu. Uma esemlandile umuntu abesethi kuletho ozothe kuyena uzokhuluma angathuli naye akhulume lento uNkulunkulu afisa lo akhuluma in case lo mfundisi wami engikhuluma ngaye akhulume lento ayingibizele yona uNkulunkulu ukuthi ngizohlala asikhulume singayeke ukukhuluma ivangeli ikakhulukazi umuntu ongakholwayo akafuni mavesi mfundisi ngoba akawazi vela amavesi mtshele indaba kaNkulunkulu onikele ngendodana yakhe ukuze sisindiswe esonweni amavesi azolandela kamuva esefuna ukuzifundela ivangeli. Mfundisi asingathuli nami ngisho njalo mina ngitheleka ihlazo njalo mangicabanga ukuthi ngila nje ngisindiswe ngoba kwakushumayela izingane zesikole awukwazi ukukhuluma indoda bese uthi wena awuzukwazi ukwenza lokho ngenxa yezizathu eziningi. Kodwa ake sicabange na umunye umbuzo mfundisi ngokwezwi likaNkulunkulu. Siyazi ukuthi uNkulunkulu kunabantu abakhethile sijwayele ukukhuluma ngalokho kulolu hlelo ukuthi uyabazi abangabakhe futhi ngesikhathi esifanele uyababiza ababize lensindisweni. Leyo nto ayenzi yini ukuthi sigcine siba manqikanqika singabi nawo umdlandla wokuhambisa ivangeli ngoba abeva abantu bezosindiswa anyway. Ma uNkulunkulu enabantu abakhethile wabakhetha emaphakadeni wabamisela ukuthi ngesikhathi esifanele bazosindiswa ubabekele indawo emazulwini lithe linye ivesi amagama ethabhalwa encwadini yeWundlu ungakasekelwa nomhlaba. Sikuphi pho isidingo sokuthi sishikashike kangaka abeve bevela abantu abakhethwe uNkulunkulu bezoyisindiselwa nje mase kuyisikhathi. Asiqale kulokho mfundisi iqiniso ukuthi uNkulunkulu uye obiza umuntu ambizele kuye ambeke esandleni sika Kristu kodwa uNkulunkulu esembizile lo muntu inento kumele ayenze kufanele alamukele leli ivangeli. Indaba ke ilamfundisi asimazi uNkulunkulu ambizile asimazi angakambizi asisho ukuthi angambizile angakambizi ngakho ke njoba sithi ungathuli awubazi vangela wena kungathi bonke labantu aba around wena inkosi babizile ukuthi bezwe le message. Sikhumbuleke mfundisi ukuthi iziningi izibonelo uNkulunkulu asenzela zona ezwini lakhe ukuthi umusindiswa
uma kusindiswa wena uNkulunkulu ngaleso sikhathi ubeka imisebenzi emihle okumele wena uyenze leyo msebenzi uthi kuKristu Jesu lokusho ukuthi inkosi inawe njalo kukhona konke okukhulumayo ngevangeli okunika inkosi udumo inawe ngaleso sikhathi khuluma wazi ukuthi unali and inkosi mayisho kanjalo isho kona lokho ukuthi nawe ngaso sonke isikhathi ilindele ukuthi masikhuluma singazithembi thina sithembe ubukhona bayo futhi singathembi amazwi ethu sithembe amazwi yona inkosi wabeka olimini lwethu futhi sithembe lento yokuthi isimlungisele nalo esiyokhuluma kona isivulile inhliziyo ukuze alamukele lelizwe yenzekile lento kumpostoli Paul uma ngabe esebona ukuthi kufanele ashumayele lelivangeli abekade ikhuluma into ehlukile ngalo ithi inkosi masifunda lapha encwadini yezenzo 18 sizoqala ukufunda kuverse 9 kuya ku11 ithi inkosi uJesu kumpostoli Paul umbone ebusuku uthi ungesabi kodwa khuluma ungathuli njoba desisho umfundisi ukuthi abathule athi uverse 10 ngokuba mina nginawe akukho namunye ozakuhlasela kulimaze lokhu nginabantu abaningi kulomuzi nazi izimpawu esizibonayo la mfundisi ukuthi inkosi ngamhla usindiswa inawe ngomoya ongcwele ohlala kuwe inawe ngaso sonke isikhathi uma ukhuluma umlalela uyena ozokhuluma ngawe uma ethi akekho oza kukuhlasela ithi noma bangaliphikiswe noma bangangalamukeli inazokwenza yona ngaphandle ukuthi akalamukelanga angakuthuka kodwa ngeke kufe angenzani ngalo Jesu omshumayelayo kodwa ngeke kufe uyaphila uthi ke angeke bakulimaze emesho kumpostoli Paul yena owayehlaselwa ngempela ngoba wayesejikele abakubo wayeshumayela iJudaism useshintshile ushumela lo Jesu manje uthi lokhu ke naye balekile uthi lokhu nginabantu abaningi kulomuzi kule ndawo abekade kuyona eKorintho uthi nginabantu abaningi la kufanele balizwe leli ivangeli lento ithi emhlabeni uNkulunkulu nabantu abaningi afuna ukuthi abantu basindiswe balamukele livangeli uma sithula okusho ukuthi asilalele mhlambe ke iyasho ke moqhubeka leli vesi umpostoli Paul elalela lelozwi uthi uverse 11 wahlala lapho unyaka nezinyanga eziyisithupha efundisa izwi likaNkulunkulu phakathi kwabo lento ithi walalela wenza njenganalokho inkosi imiyalile inamandla le ngoba iveza le balance between indaba ye-election ukukhethwa siyambona uJesu ethi unabantu abaningi kulomuzi uyabaza abantu abakhethile eKorinte uyabaza abantu abakhethile eThekwini uyabaza abantu abakhethile eNingizimu Afrika yonke khona abantu anabo already kodwa umisile ukuthi ukuze labantu basindiswe ukuze abangenise embusweni wakhe uzokwenza lokho ngokushumayela in this case eKorinte wayifuna kushumayele uPaul yebo bakhethile abantu kodwa abantu abakhethiwe beza enkosini ngokuzwa intshumayelo ishunyayelwa ngakho indaba ye-election yokukhethwa kwabantu ayikudiscourage ukuvangela kunalokho ikufaka umlilo ngempela ngoba mawusewazi ukuthi uJesu unabantu abamisele vele insindiso ushumela ngesibindi lapho uyaququzeleka nawe njengomshumayeli noma abanye bezokureject bengalifuni izwi likaNkulunkulu kodwa bakhona uNkulunkulu abamisele insindiso kunabantu anabo kulomuzi emfundisi ikuningi sisangakusho ngalokho kodwa ngicela ukubuza nawo umunye umbuzo phambi kokuthi sivumele abalaleli embangeni nabo baphawule masithi siyavangela ke nakho sesiququzelekile sikhwezelekile siyavangela sithini kahle kahle kubantu iziphi izibonelo singabanika zona noma ive singabanika lona ukubakhumbuza ukuthi konje kuvangelwa kanjani abanye mabevangela bathembisa umuntu impumelelo nengcebo woza kuJesu ukuze uzothola umsebenzi woza kuJesu ukuze uzothola imali ube nemoto ube nemuzi endaweni oyifuna woza kuJesu ukuze uzophila ezifweni zakho babathembisa kanjalo abanye uyagula umuntu bese kuthiwa akeze kuJesu khona ezophila emzimbeni abanye bazibathembise ngisho imishado muzothola ukugana noma ukuganwa noma mawuneyinkinga emshadweni izoxazululeka uJesu inhlanhla oyifaka ekhaya ukuze izinto zakho zonke zikhambele kahle iyona ndlela inle yokuvangela masibabiza abantu sibabizela ensindisweni kahle kahle sithini yini lensindiso mhlawumbe ungasihlomisa kanjani masithi sivangela sithini kafishane
Mfundisi, okuqala okumele sikukhumbule ukuthi uma sivangela lento ayikho ngathi. Akuthina esibamba abantu sibalethe kuJesu. Akuthina lesithatha abantu sibayise kuNkulunkulu. Thina okwethu ukuveza icebo likaNkulunkulu lokulanda umuntu olahlekile, elahlekiswa isono, uNkulunkulu embuyisela kuyena. Kungekhona nokuthi uNkulunkulu ngoba enesizungu somuntu, kodwa ngoba uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Now uma siveza lento, ifanele siveze nothando likaNkulunkulu analo ngalomuntu oyisoni. Siveze nokuthi ngendlela uNkulunkulu amthanda ngayo umuntu. uNkulunkulu ukhiphe okwekhethelo kwakhe. Wakhipha ebengeke ngakhipha mina namhlanje. Wathi ukuze ngisindise lo muntu ngizothatha indodana yami, ngiyichobozele isono somuntu ukuze kukhokheke leli cala umuntu analo lesono elikhokhelwa kuphela ngokuthi kube khona ufayo ngoba wonile. Okungukuthi ke siyayithola lento uma siyithola encwadini kaJohane chapter 3 verse 16. Kungeyena yedwa mfundisi, maningi namavesi lathi uNkulunkulu wakhombisa ukusithanda kangaka ethanda izwe waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Bese kuba ukuthi ilowo nalowo ongakugolozelanga lokhu ukuthi uNkulunkulu ubuyisa ubudlelwane nomuntu ngoJesu. Ilowo nalowo ongakugolozelanga wakholwa yikho angabhubhi abe nokuphila okuphakade. Mhlambe asithi ukufaka ukhefana la mfundisi. Lento ethi umuntu makuthiwa angabhubhi abe nokuphila okuphakade, ithi umuntu is destined for death, eternal death uma engenayo uJesu. Uye kulahlweni kwaphakade, uye kufeni kwaphakade. Uthi ke uma kungukuthi lo muntu akamamukelanga lo Jesu, uya ke lo kulahlwa kwaphakade. Kodwa kuNkulunkulu emthanda unikele ngalendodana yakhe yodwa ukuze abe nalokhu ukuphila okuphakade. Angabi nokufa okuphakade mfundisi, lentuthu kade ukhuluma ngayo eshunqa iphakame njalo ingapheli kodwa bangafi, kepha abe nentokozo ephakade ebukhoneni bukaNkulunkulu. Uthi kuNkulunkulu masiyifunda yona le encwadini yabaseRoma chapter 6 verse 23, uthi lokhu ukuthi anikele ngendodana yakhe ezelwe yodwa kuyisipho sakhe somusa. Ukuthi ilona lo mamukeli uJesu abe nokuphila okuphakade. Kodwa ke lesi sipho somusa mfundisi asitholakali ngamanye amagama, asitholakali ngabanye abantu, sitholakala uNkulunkulu osho lokho, sitholakala ngoJesu kuphela. Uma kufanele le ukuthina uma sivangela sikwenze kuqhame ukuthi munye osindisayo uJesu yena kuphela omlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu, akekho umuntu. Amen, amen. 086 10 10 300 086 10 300 ushayele nawe sizwe. Ngiyafuna ukuzwa ukuthi wena wazalwa kanjani kabusha, ubani owakuvangela wakulethela izwi likaNkulunkulu, kwenzeka kanjani, singafundani kulendlela okwenzeka ngayo kuwena okungasiqoquzela ukuthi nathi sikwenze kwabanye. Sishayeleke usithumele voice note 073 709 1991. Ake sithathe nangokuqala sizwe ukuthi yena uthini. Sikwamukele moyeni, sawubona. Usemoyeni, sawubona. Amen. Yebo baba. Niyaphila baba umfundisi ukhoza nababa umfundisi umhlongo. Baba umyeni siphilile, ninjani nina? Ya siyaphila baba, siyaphila egameni lika Jesu Kristu. Baba ngicela ukukhotha nje amavesi lana mayelana nesihloko sokuvangela, ukuthi ukuvangela kusho ukuthini. Ake ngiqale nje ngo2 Timothy chapter 4 verse 2. Uthi lana shumayela izwi, uqinise noma kuyisikhathi noma kungesiso. Sola, ukhuze, uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Bese lithi Izenzo chapter 18 verse 28. Ngokuba waphikisa abaJuda ngamandla phambi kwabantu, ekhomba ngemibhalo ukuthi uJesu nguKristu. Ngithanda lelo nje kakhulu bafundise lithi
ekhomba ngemibhalo ukuthi uJesu enguKristu. Uyavangela lo muntu ngoba uyakupha ezweni, ukhomba ngembhalo ukuthi uJesu nguKristu akakususele ekhanda. Bese lithi lapha na kwabaseKolose uchapter 1 verse 28 uthi okunguye esimshumayelayo uJesu lo, siluleka wonke umuntu, sifundisa wonke umuntu ngokuhlakanipha konke, ukuze simise wonke umuntu ephelele kuKristu. Ukuvangela lokho bese ngivala ngoIsaiah 43 verse 21 lithi iBhayibheli, laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami. Uyalizwa izwi likaNkulunkulu bawumfundisi imnandi kanjani? Laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami. Amen. Amen. Baba Umyeni, simbonge kakhulu uNkulunkulu ngokuphawula kwakho lapho. Ake sizwe nangomunye umlaleli uthi yena uthini. Sanibona bobaba. Mina ngizange ngize kube nezwi mhlambe la ngihlabe enhlizweni. Kwaba nje ukuzwa umfundisi ethi abafuna ukwamukela uJesu nami ngaya phambili. Futhi kwangelona nebandla lasekhaya. So ingabe lokho kungenza umntwana ongasindisiwe wena okwangempela. Kodwa ke after that ngalandelela nje ebandleni enkulu lasekhaya. Ngalifunda iBhayibheli, ngafunda nami ukwenza ngendlela izwe elisho ngayo, ngayeka ukujola, ngayeka nje nami ukuyoguqa emadlozini ngokufundiswa abafundisi nokulalela intshumayelo. Ngayisusa ke entweni ezingadingeki kumntwana kaNkulunkulu, ngalandelela nje ngafunda. Kwakhona ke ngokuhamba kwesikhathi ukuthi ngihlabeke yizwi engilifundayo noma umshumayeli eshumayela, kwakhona ukuhlabeka kuba khona. Kodwa ngicela ukubuza ukuthi ingabe lokho ke kuchaza ukuthi ngisindiswe ngempela yini noma angisindisiwe okwangempela? Uyezwakala lo mbuzo umfundisi uMhlongo uzosiphendula akulekelele lapho. Ungashela nawe usixoxele sakhe story, ubuze wakho umbuzo. Ngiyafuna ukuzwa ukuthi wena wasindiswa kanjani, ubani owakunikeza ivangeli, kwenzeka kanjani, singafundani kulokho kwenzeka kwena. Ke sithathe nangomunye, sikwamukele moyeni, sawubona. Ngiyabonga sabingelela. Sibingelele, sikhuluma nobani kuphi? Umkhwanazi amasini. Baba Mkhwanazi. Indoda engabe siyafa kudala ibidakwa izitha kamizilala emkhwapheni. Ngalalela. Alalela umzali wami umama sezohamba emhlabeni wangithatha. Bangisakasiza abantu lekhantfo. Ngafika khona mangibona abazalwane bakhona, ngibona ukuthi abantwana bakaNkulunkulu ngisho ukugqoka kwabo. Ngathi inkosi nayo inhliziyo yami kwashumayela umama ngahlatshwa yizwi. Ngazivuma izono zami amahlazo engangiwenza kubafundisi. Hey, elivangeli likaJesu engathi abantu bangalemukela bangabe besasonta abantu ngoba uma usonto udlala ngesikhathi. Ngazivuma izono zami ngahamba ngawulungisa lapho engona khona. Amen. Ngabuya ngakhululekelwa ngathi ngizalwa kabusha. Ngaphenduka 1988 ngishumayela ivangeli manje. Ngaphenduka 1988 ngihlala noJesu. Shumayela ivangeli emabhasini, emotweni, yonke indawo. Amen. Indoda egcwalisiwe ngamandla, kodwa ngishumayela kanje. Ngicela amazwi uNkulunkulu bese nginika amazwi, ngikhuluma ngamazwi avela ngonikwa yena. Amen. Siyabonga inkosi. Mkhwanazi amasili indoda engenamahloni ayivangeli yonke indawo ngiyamemeza emathekwini yonke indawo. Sibonge Shamasi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalobu bufakazi osinikeza bona. Siyanibona nalapha ku Facebook mabalali bayasibhalela. Nangu usanelisiwe Ntuli ngibingelela intambama kubefundisi bethu kuhlezi kuyintokozo ukuzwa ifundiso zezwi likaNkulunkulu. Impela kuningi esikufundayo. #sobe sikhona kuyikhwezela. Siyabonga uzanele Mayeza. Sanibona abafundisi bami sekuyilelo hora nginilalele eTexini.
Siyabonga kakhulu silale eTexini ngiphuma emsebenzini from Uzanele Mayeza embali ukhayelihle Mthimkhulu ayibonga inkosi uJesu bafundisi bami kumnandi ukusindiswa kumnandi ukusindiswa nozama ukulandela einyathelweni nokuzama ukulandela einyaweni zika Jesu Kristu siyambonga kakhulu uNkulunkulu lapho umfundisi umhlongo ungamlela kanjani lomlaleli obuzile ngensindiso yakhe mhlambe mfundisi ngaphambi kokuthi ngithinta impendulo yakhe ngicela ukuthinta kancane kule oyithintile ngasekuqaleni yokuthi empeleni umbuzo wakho wandulela ukuthi abantu bathenjiswa izinto bathenjiswa imishado bathenjiswe imizi emihle bathenjiswe nani izwi likaNkulunkulu lithi uma wamukela ivangeli leqiniso wena odinga ukufanele nje ukufune nokuyikona kuphela uNkulunkulu akufunayo ukuthi ufune umbuso wakhe nokulunga kwakhe kuphela uthi yena ngokuthanda kwakhe konke okunye uyokwenezela uNkulunkulu yazi ukuthi sidingani uNkulunkulu ezinye izinto esizidingayo akuzona lezi thina esizithandayo akazukunika lo muzo omkhulu uyazi ukuthi udinga inhlupheko ukuze athole udumo yena ngawe akuvangelise ngokuthi umthande lo uNkulunkulu umthande lo Jesu ume ungaguquki baze babone nabanye ukuthi awusustain wena khona ukusustainile kanti ngoba ufune yena uthema ebona lokho wayesikunikeza lokuthi ngawe ngizophumelela umzalwaneke lo okhuluma ngaye othi ngabe ngisindiswe ngokweqiniso yini ithi incwadi yamaRoma mfundisi mhlamba siqale lapha ku chapter 3 uverse 23 oqala nje athi bonke abantu bonile futhi bonke abantu basilalelwe inkazimulo kaNkuluNkulu ithi lento sikude sonke noNkulunkulu ngenxa yesono ayikho into esingayenza isizenzela ubudlelwane naye ngaphandle kwalokhu yena akumisile uma ke sewuzwile ukuthi yini la imisile sesivezile ukuthi indodana yakhe yodwa njengoba siyibonile encwadini kaJohn 3 uverse 16 uthi uma ukholwa lokho ukuthi isono sakho sikuhlukanisile usivuma leso sono sakho uthi ungakwenzi lokho ngokuthula uvume ngomlomo wakho lokho ukuthi ngempela uJesu uyena okhokha icala lomuntu uJesu yena ovule obuyisa ubudlelwane noNkulunkulu asiyibone mfundisi ebaseRoma 10 asiqale kuverse 9 uthi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukhole enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwakwafileyo uyakusindiswa kuzwakala njengevesi nje elijwayelekile mfundisi kepha there is so much kulona leli verse ukuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukwazi ukuthi lo Jesu uyena kuphela osindisayo futhi uyena yedwa ofanele ukukhonzwa akekho omunye uyena yedwa uNkulunkulu amisele ukuthi afele isono sethu ahlawule icala lethu lento ivuma ngomlomo ukuthi uJesu yena yedwa uyayikholwa enhlizweni awuvuma okusemlonyeni uvuma ukuphuma ngaphakathi enhlizweni yakho ukuthi ngempela ngiyakholwa ukuthi ukusinda kwami ekufeni kwesono ukwamukela lo Jesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami abese kithi ke ngomuntu ukholwa ngomlomo ngomuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga avume ngomlomo kube ngokusindiswa lokulunga mfundisi akona ukulunga lokwesikujwayele ukulunga ukuthi uthi uNkulunkulu ngenxa ukuthi usukholiwe ilo Jesu usunobudlelwane from now on usungumntwana wakhe awudingi kwenza lutho olunye ukulunga okukhulunywa ngakho yilokho usungumntwana wami ngicela ukujomba ke mfundisi ngenxa yesikhathi ngiye ku verse 14 wale waseRoma 10 ithi kepha umuntu uyakhuleka kanjani kulo Jesu kulo angamkholwa nguye na athi meqhubeka bayakholwa kanjani kuye bengezwanga ngaye na ilethe sikhuluma ngaye kumfundisi ukuthi kubalekile mfundisi ensindisweni ukuthi kube khona oshumayelile singangalikhumbula ivesi mfundisi singangakhuluma ukuthi ivesi lalikade lithini kodwa siyayikhumbula into eyashiwoyo okuyona yakuthinta ya isuke encwadi ezwini likaNkuluNkulu ngingayixoxa ngithi kwathiwa angize kuye mina engisindwa izono zami inkosi iza kungiphumuza ngilazi ivesi kodwa iqinisa ukuthi izwi likaNkuluNkulu yeah amen
uma siyiphetha ke mfundisi lento ithi akube khona ukuthi ushumayelile lo oshumayele into uNkulunkulu ayithumele kuwe wayizwa wayikhola walamukela ivangeli. Amen. Ake sathe nangu omunye umlaleli sizwe uthini usemoyeni sawubona. Sikwamukela moyeni. Amen baba Majola ninjani? Sikhona Nkosi wona sithatha sibheke ngicela ukushanje ngezishane nami. Amen. Ngiyacabanga ukuthi niqale nje ngevesi leliya ezakhuzana uJohn 3:16 ebese kuba baseKorinte boqala isahluko 6:19 ukusindiswa kwaba umusa kaNkulunkulu ukuthi abantu babexabene noNkulunkulu ensimini yase-Edeni. uNkulunkulu wayese ebabuyisa ngoJesu, wavangela uMathewu, wavangela uMarko, wavangela uLuka noJohane ukuthi abantu impela babuyele kuNkulunkulu ngoKristu Jesu. Ukusindiswa kuwumusa futhi kuyinto emnandi kabi uma uyithole ngempela, kuyinto emnandi ethokozisayo kwenza ukuthi uma uyitholile ungahlali nayo phansi nawe futhi uqhubeke uyithathe uyidlulise kwabanye. Kuwumusa kaNkulunkulu uma uthi umhlabelelo uthando lwakhe aluzange longedlula lwangisindisa nami. Okugcina baba ngicela ukukubuza ke lokho ukuthi ngithi mengibuka la ku-TV ngibone abantu benemezela bathi kuyohlangana estadium, abantu baphathe o700 rand, abantu abafaka imali kuma-akhawunti abo. Yilapho ke ngifike bese ngidideka ukuthi kusavangelwa yini noma sekuvulwe iy'nkaphane zabantu abaqashe egameni likaNkulunkulu lokho abakwenzayo. Ngiyadideka lapho ngoba akuphinde kumuntu lapha bafike kutshela abantu ukuthi bayathakathwa, bayaloywa, abanikele imali engaka ukuze into zabo zibe zinhle, abathenga amanzi ukuze into zabo zibe zinhle, konke into yayihambe kahle. So ukuthenga lezi zinto ngibona umuntu oneshwa mina, ngoba into epheleleyo kuNkulunkulu ngoKristu Jesu. Mawumukele uJesu into zakho zonke ziyapheleliswa, awukhokhisha isente, ezimahhala. uNkulunkulu nje emethumela ivangeli kumuntu ukuthi liyomenyezelwa, emephenduka akakhokhi imali ukuthi uphendukile. Kuwumusa lokho kaNkulunkulu. Lokho ngiyafuna uqamba manje kuyangidida Nkosi yami. Mhlawumbe kumele ngathi nje 1-2 ukuthi kuyikho yini noma kusekhona egameni likaJesu. uNkulunkulu angibusise. Baba Nkosi, uNkulunkulu asilelele isandla kuye la ikhona egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu. Amen. Simbonga uNkulunkulu ubaba Majola. Uzoyithinta ke leyo mfundisi umhlongo ukuthi mase kufakwa imali abantu sekuthiwa baphatha imali o700 rand kusebenza njani. Kodwa usazosiphendula lapho nangumlaleli esibhalela la akazisho. Ngiyabengela befundisi bethu, mina ngasindiswa through abazalwane ababeshaya udoor to door bekhuleka. Bathi uma becula ngathinteka emoyeni wami, ngakhetha ngalelo langa ukuthi ngizobajoyina ngihambe nabo. Ngempela angizange ngisabheke emumva, ngayibamba lapho insindiso kuze kube manje. Akabonga uNkulunkulu ngabazalwane abakwazi ukungqongqoza bangqongqozele ukuzotshela abantu ngoJesu. Bayakwazi ukungqongqoza abantu bezokutshela ngepolitiki befuna ubavotele nani kangakanani thina esiphethe umyalezo wevangeli. Kodwa mfundisi lema sekufakwa imali kusayikhona nokuvangela lokho. Cha mfundisi, akusesikho ukuvangela. Sekuwumuntu eshumayela isisu sakhe. Sekuwumuntu esebenzisa ivangeli ukuze azuzele yena. Futhi ke ngiyalithanda izwi likaNkulunkulu lithi abanjalo kulezi zikhathi zokugcina okuyisikhathi sebandla bazokwanda, bazowabaningi abanjalo. Ithina okufanele siqaphele. Incwadi kaNkulunkulu yasixwayisa kakhulu ngalokho. Ngizothatha yodwa mfundisi, ngizothatha incwadi kaPeter wesibili ngithi uchapter 2 nje kuphela. Ngizoyifunda kuphela mfuthi uthi ngifuna niyazi lento ukuthi kwake kwavela abaprofeti bamanga phakathi kwesizwe njengokuba nakunina kuza kuba khona abafundisi bamanga abaza kungenisa ngasese isifundiso samanga esibhubhisayo semali ungathi into ingemali ayikho ngoJesu. Bephika umbuso wabathengayo othi
funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe kuqala konke okunye uzakwenezela uJesu kuphela osindisayo bephika umbuso wabathengayo bezilethela ukubhujiswa bona unguqobo lwabo bazilethela ukubhujiswa ngalento abayenzayo ibisiyaqhubeka ithi nabaningi bayakulandela amanyala abo bakhona abayithandayo lento umfundisi kodwa ibingesile iqiniso yekubhujena bese thina siyabusiseka la siyayithola imali bonke bafuna imali abafuni uJesu bese uthi ngenxa yabo indlela yeqiniso iyahlanjalazwa njengoba simuzu baba majole ekhala kuhlanjalazwa izwi likaNkuluNkulu ngenxa yabantu abanjalo bheka ukugcina ithi ke nangokufisa bayakuthengiselana ngani ngamazwi obuqili abakulahlwa kwabo kwamandulo akulibali nokubhujiswa kwabo akozeli nayi into umfundisi uma lento ikhulunywa baba majola akabi yedwa kuba khona umfakazelayo kuthiwa kuyobe kukhona inkunzi malanga eubaba ukhoza uNkulunkulu yobe emningi bese ke umuntu ayayikhipha imali yawezwa amazwi obuqili lokhu kufuna ukufundisa umfundisi ukhoza umfundisi ukhoza uza noNkulunkulu omningi ebese umuntu uyayikhipha lena ukuthengiselana kwabantu bona bethengiselana ngabantu ukuze bazizuzele bona ayisizi inkosi lapho ekhuluma uthi izwi lazivezela ukuthi ngale insuku esiphila kuzona zokugcina bazokwanda angikhohle baba majola ngelinye ilanga eshaya ethi kunendawo ngapha ngasemakhaya phesha kothukela asethe amakhosi nenduna wasabafuna abantu labantu bamatende ngoba mabekade befike bethi bezovangela befike ngegama lika Jesu kodwa kusale kukhaliza likwazi sekuthathwa imali ayisanazo izinto zokudla ngoba bafike babaqola njengoba usichazela mfundisi nabalela baqwasheke ukuthi umuntu okufuna imali akakunikezi yena uNkulunkulu umuntu osebenzela esakhe isisu mfundisi masiya ngasekuvaleni ngiyafuna nje ukubuza umbuzo practically yini le yenza kubenzima kangaka kodwa ukuvangela emndenini wakini angazi noma mina ngedweni kodwa kuumqansa sometimes kulula kuma ezidlangalaleni ushumayeza abantu ongabazi ungazi ushumayele ngisho etendeni nasenkonzweni yini le yenza kunyukele mase kubaba okuzalayo kumama kwabafuwenu ozalwa nabo yindaba kube challenging kangaka iqiniso nje mfundisi elokuthi usuka kade uphila nabo uma ungakholwa usembusweni kaSathane usemhlabeni kaSathane usuke sewucrosse over wayembusweni okukhanya anisakhuluma ilanguage efanayo anisabuka izinto ngokufana uma ucrossa nje over uNkulunkulu ekudonsela kuye bakubukela phansi mfundisi nawe sewujoyine lento lomsangano noma maningi amagama abawashoyo nawe sewukhuluma lento emndenini yethu kuba njalo akuyona ke mfundisi into eqala ngathi le ngisho inkosi uJesu uqobo yabhekana nayo lonto abakwabo abangakubo bayibukela phansi inkosi uJesu ishumayela ivangeli kusindiswa abantu abantu besindiswa physically abanye bamukela ivangeli nabo ubufakazi mfowethu mfundisi sibuthola encwadini kaMark chapter 6 ngiyafunda wonke amavesi kodwa mawuqala kuverse 1 kuyakusisa sithi uJesu wasuka lapha wayezweni la kubo wangaya kwelinye izwe waya kwela kubizo abafundi bakhe bamlandela selifikile isabatha waqala ukufundisa esinagogeni abaningi ababelele ababelalele bamangala bathi ngabe lo ukuthatha kuphi lokho kuhlakanipha kuni lokhu akunikiwe zimangaliso zini futhi lezi azenza ngezandla zakhe lo akusiye yini umbazi akusiyona indodana kaMaria nomfowabo kaJakobe uJose uJuda uSimon na nodade wabo abekho yini lapha phakathi kwethu base bekhubeka kakhulu ngaye ngaleli ivangeli alishumayela uma bangabazi inkosi besingobani thina mayiqhubeka ithi uJesu wayesethi kubo umprofeti akadelelwa ezizweni ngaphandle kwela kubo nasezihlotsheni zakhe nakwabendlu yakhe ithi lento asikulindele mfundisi akuzokuba lula uma kwenzeke enkosini inkosi yasishiyela isibonelo sokuthi lokhu sizo experience njalo kodwa singathuli amen Sibonga uNkulunkulu kufike la isikhathi sethu siphela khona siyathemba uyavuseleleka kusiyinhloso yethu ukwenza uzizwe ufile guilty
mawuxakeke kuvangeleni baningi abanjengawe sifuna kodwa ukukhwezela umlilo siqale sivuselelane ukuthi awuqala ukhulume nabantu bakini ukhulume nabangani bakho ukhulume nabantu emsebenzini nabanye abantu esikoleni ubatshele okuhle uNkulunkulu akwenzele khona wena uma sewulitholela usizo batshele nabanye ukuthi usizo lithola la kuphi bese uyabona ukuthi uNkulunkulu ngeke nakulekelela uNkulunkulu akubusise asibonane ngesonto elizayo.